Baba ongcwele nantambama babesuku. Siyabonga Nkosami, siyiNingizimu Afrika. Ngiyazi ukuthi sibaningi lapha, kodwa wena uNkulunkulu omuhle, Moya Oyingcwele wathi akukuhle ukuba Nkosami owesilisa nowesifazane beyedwa. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu ukuthi usibonisa into enhle yothando, la umuntu ekhuleka kuwena ney'nyanya zakhe nabakubo ukuthi athole owesifazane. Moya Oyingcwele uthi indlu kufuneka ime yakhiwa Nkosami, kube ukuthi yakhiwa wena ukuze singayakheli ize. Namanje sisho njalo-ke Baba, uma kuwukuthi ukuyo kule ndlu kaMavundla noMashudula, siyacela ukube yakhiwe wena Moya Oyingcwele. Nkosi engcwele uthi okungenzeki kubantu uthi kuwena kuyenzeka. La kune-South Africa involved, la kunemindeni e-involved. Siyacela-ke Nkosi yami ukuthi ngegama likaJesu waseNazaretha wehlise umoya-ke Moya Oyingcwele. Wena Nkosi odalile ukuthi kube khona kuzoba khona, ongakudalanga futhi awukudalanga Moya Oyingcwele. Siyacela ukuthi ube nabo, sikubuka kukuhle, sikholwa, sithemba wena. Siyakuthanda-ke Moya Oyingcwele ukuthi uzoba noMavundla, siyazi Moya Oyingcwele ukuthi uzoba noMashudula. uNkulunkulu omuhle-ke Nkosi yami, silide-ke Nkosi yami kusazoqala, wehlise umoya kuwo wonke Nkosi yami abakaMavundla, wehlise nabakaMashudula nakuMavundla uqobo nakuyo uMashudula silalele, siyabasaphotha, siyabathanda ukuthi Nkosi yami uma ababili emhlabeni bevumelana ngodaba Moya Oyingcwele uyalukhulula, uthuma futhi belibopha, wena Nkosi uyakulibopha. Akwenzeke-ke Nkosi yami ebusuku ngokwentando yakho, siyathandaza. In Jesus' mighty name, amen. Igama likaYesu lendodana kuze kube phakade, amen.